Alright ke, Ningizimu Afrika, Mzansi, igama lakhe uKing Zoso, uNhlakanipho umfoka Ntombela, bemsakazweni nge-Ivuma FM. Chaza ke ngempilo yakhe namhlanje, sithi ke ake sikunike nanti ithuba uzwe ke ukudabukisa kwakhe, ekhuluma ke ngokungabikho kukayise, baba wakhe ke umzalayo. King Zoso bekade ke ekhuluma ke emsakazweni nge-Ivuma 103.0 FM. Simnike ithuba uzosuka esikhulumela ukuthi udaba oluthinta ke uyise lumiphi kanye naye. Zeni bafethu, yithandeni. Angithi awukwazi wangizwa ngikhuluma ngobaba, yabo? Ingobaba angimazi, yabo, noma ngimazi bengigcina mhlambe ngokumbona ngolanda imali ishuthi mhlambe noma yesondlo mhlambe, futhi ngaya mhlambe noma kabili, yabo. So nje ubaba kahlahla ngimazi, zethu why ngingakhulumi ngaye mina ubaba. So ingakho bafethu, umuntu onengane akayidlali irole yokuba umzali emntaneni. Umntana adlebeleke yena, kodwa uthashi ingcabha izosala naye umntwana. Ngisho ngathi uyiphara njengamanje, kodwa uma usidlalile isandla sokuba umzali, wena unalo icala, wena umzali. Noma engaba yiphara enzeni entshontshe, enzeni eboshwe, kodwa wena usuke uyidlalile indima. Ngisho naye uthi bra wami, mina wethu igebe lokungabi khona nje kwababa, mfethu, mina ngeke ngize ngibe ngisho ngithi mhlambe ikhona mhlambe indima kanjalo, yabo, ngoba mina zonke izinto engizenzayo kahle kahle ngiyayicabanga, yabo, ngiyicabangela mina. So into ebhedayo ngiyakwazi ukuyibona, into e-right ngiyakwazi ukuyibona. That's why nginganawo umngani, ngenayo mina ngiphila ngedwa ke mina, yabo. So uma lapho usungibona umuntu mhlambe ngisuke ngiphila naye, yabo, but kodwa isikhathi esiningi mina ngisichitha ngedwa, yabo. Banye mfethu, ayikho into engayisho mina ukuthi isikhala sikababa mhlambe sikhona empilweni yami, ngoba ekhaya kahle kahle, ekhaya lapho engakhula khona ngafunda izinto eziningi, yabo. Mhlambe ke nanokuhlakanipha kwami ke okwangivula ingqondo, yabo, ikhona futhi okwangenza ukuthi ngibone. That's why even ngisho ngishonelwe abazali, ngishonelwe umama mina, angikhalanga kangako ngithi abantu kumele bengenzele something, abantu kumele bengenzele something, because vele umuntu owayese umuntu wangizala kahle kahle vele wayesedlulile emhlabeni. So ngayigqoka nje mina, nga-understand mfethu ukuthi mfethu, njengomama eseshonile, angikwazi mfethu ukuhlupha abantu abaphilayo emhlabeni umama ngishiye nabo. UNhlakanipho mfokaNtombela, King Zoso, ubelapha-ke kuchaza-ke ngempilo yakhe. Bafethu, isitori sakhe noma udaba lakhe liyaphazamisa noma-ke liba buhlungu uma ngabe ulilalele, kodwa ngicabanga ukuthi lokhu kusifundo noma imuphi umuntu ohlezi-ke ekhaya noma la ekhona. King Zoso mfethu, khulu khokho bemfana kithi.